ubheka le yonke into la kuthina. Ngoba uma uzokhuluma uzophinde futhi aphinde enze lezi zinto zakhe. Madoda, oyedwa ngicela ayoma lapha ekhoneni. Awuza ngapha kancane. Ndoda, wena ukuze angasiboni thina. Asimeni wena okay ndoda wena ima ngapha ekhoneni. Ya, lapho-ke ekhoneni. Hhayi, okay, ngena ngapha. Ngena ngapha. Okay, ya, alright. Okay, ma, mina ngiyangene la, ngicuthe la nawe. Ya, okay, la ngathi yena befika. Makhi, kwenzakalani makhi? Ndoda, hamba kanjani? Ngiyaphila njani? Naso okay. Ngiyaphila. Alright, okay. Thina siwuhlelo umgwazelwa, mdedeleni madoda. Akuliwa ndoda. Sibhalelwe umala mayelana enenkinga nawe ngokuthi ikhona imali akunika yona wathi ucela umqedelele indlu, wena awusakwenzi lokho. Lokho enanivumelane ngakho wena noma. So thina sizoqinisekisa lelo phutha elenzeka ukuthi wena nanivumelane ngokuthi uzokunika uhafu uqedelele indlu, wena awusayiqedeleli indlu. Awukade imali ubengibizela laba bantu. Bekubizela vele ukuthi hhayi akho mali obuzoyilanda la. Myekeni madoda, lalela mfethu asili nawe. Thina esifuna nje ukukulungisa kuwukuthi kumele uqedelele indlu. Yebo, ngiyazi makhi kantshela ukuthi ngizokuqedela indlu. Kodwa manje nami benginenkinga ethize ngoba njengoba umsebenzi wami ngibuye ngibambe angisebenzi umsebenzi wodwa. Ngangithembisa umakhi ukuthi ngizofika ngiqhubeke. Isikhathi esingakanani lesi ungayiqedeleli indlu? Kodwa uyazi yena ngoba besihleze siqhumane efonini. Hhayi ndoda, lalela la, i-wrong lento oyenzayo. Hhayi, uyazi nje umakhi ngithethe ngimtshela ukuthi ngizofika. And futhi wayethi ama-materials asingahlanganisa, angazi ukuthi ama-materials sehlanganisile yini. Ma, i-material nange ekhala nge-material. I-material ikhona ihleli ekade ilinde yena. Ulokhu ethi uyeza uzoza and nami ngibona indlu manje ihleli kanje, bengiy'tshela ngoDisemba izobe isiphelile. Akezi. Mangimfonela ungitshela ukuthi usabhizi kwezinye iy'ndawo and ufuna lo 2.5 yibe ngangimnikezile omunye ekuqaleni. Bengithi kuzoshaya uDisemba le ndlu isiphelile. Yebo, ngi-understand le nto-ke. Kodwa manje iy'nyanga zihambile next month uDisemba. Yayizwa uma into akhala ngayo. Yebo, ngiyamuzwa. Wena-ke uthini? Hhayi, ngiyaxolisa makhi kodwa into ngizoyiqedela. Kodwa uyayibona le nto yokuthi ekugcineni kuhamba kuze kufike la kuthiwa thina sidlala ngani, kodwa wena odlala ngoma. Ya, ngiyayibona le nto-ke mafethu, kodwa ngiyaxolisa ngokuthi kuba ngikachazi, ngeke ngichaza futhi ukuthi vele ubona uma usebenza ngokwakha. Angithi ubungeke uze ukuba umaka kutshelanga ukuthi awuzothatha imali, angithi? Ya, ngiyayibona le nto, ngingaxolisa nalo kube ngizogcina ngisengifikile ngobona bani. Lalela-ke ndoda. Le ndlu kama uyiqala nini? Njengokuthi amathilizi akhona-ke ma kusokuthi ngingayiqali noma nini. Ma? Ngoba vele iphutha selenzekile, ngiyaxolisa makhelwane. Sekukuwena-ke ma ukuthi i-material uyilanda nini e-hardware? I-material ngizoyilanda kusasa ngoba vele ibikhokheliwe ihleli ilinde yena. Elokhu ethi uyeza akezi. Phambi kwakusasa ngayiqala indlu ngoba kusasa ngizoya e-hardware ngiyolanda i-material. Uzwile-ke ndoda? Ngoba nami le ndlu le ngiyijahile bengiyimisela ukuthi kushaya uDisemba sesihlala kuyona. Kodwa manje ngiyabona iy'nsuku ziyahamba. Indlu imile. Imile. Usuhambe wayoqala kokwakha kwenye indawo. Kanti yini inkinga yini nomakhi? Kodwa ungaze ungizile laba bantu into